Ebe. Abe. Oliva. Oliva. Kulesa kuma shevu. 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 Oh, biyadla insimbi bo. Namhlanje siyake silunguze imvelaphi yabantu bakwaNzama. Abantu bakwaNzama bangamalala nguni, baqhamuka lapha kubantu bakwaShangase nabo abangamalala nguni. Bazalwa umzukulu kaMkheshane uTomane kaMajola. uMajola ongena ke uNgqulunga, kodwa uMajola lo kaTomane, uTomane kaMkheshane. UMkheshane uyena vele lo obizwa ngoShangase. UNzama ke ulamana noMvula, oWosiyane, oManjanja, oMvakela, oMashiza. Bese kuthi laphana kuMashiza ke wazala insizwe ezimbili, kwaba uMgombane, wazala futhi noChamane. UChamane impela yena lo uchube lo isibongo, baqhamuka nabo lapha kubantu bakwaNzama, so sibachaze ngelinye ilanga ke. Omva kwendlu sibathola besenkandla lapha ya phansi kwentaba uNtunjambili kuze kuyoshaya endaweni ekuthiwa iSentolwane. Uma wehla nje usuka wehlela othukela usuka phezulu entabeni iNtunjambili, kunendawo ebizwa ukuthi iseWosi, iqanjwe ngabo abantu bakwaNzama ngoba bebezinze khona kakhulu futhi namanje basekhona, basasele khona. Indlunkulu yabo ke sithola ukuthi ilapha ya eNdwedwe, la kuhlukana khona iNdwedwe neNew Hanover, noma sithi uMshwathi, ekuthiwa bakhe lapho. Kumlando sivezela ukuthi abakwaNzama bafike laphana uMashiza efika elandwa inkosi yakhona kwaNzama okuMashiza, ilandwa insizwa semasomini ekade ithunywe inkosi uMnguni wesibili wakaShangase. Wayeselakhe kakhulu izwe leli laseNdwedwe, wasekuleli ngale, wasethi hayi ulabela abantu bakwaNzama ngoba vele lesikhathi babe besakwazisa ukuthi bayahlobana. Empeleni nje bebekade bengaganani kudala nabakwaShangase abantu bakwaNzama, kodwa sebeyaganana ke kule bihle sesiphila kuyona. Ngesikhathi bese senkandla iqhawe lakhona eladuma kakhulu kwaba uGcucwa. Phela uGcucwa wazama ukuyolanda imhlambi yenkomo kwaDukuza ngoba ilembe lalibakweleta inkomo emva kokuthi bakhe imkhonto kodwa bangakhokhelana. Umlando okusivezela ukuthi esewuthathile umhlambi wenkomo ofihle ehlathini, wabe segibele emthini ke uGcucwa, wasezama ukucasha, kodwa laqhamuka ke ibutho lelembe lafike lamthola, lamthatha, lamisa kuyena uNodumo ehlezi kamenzi. Kuthiwa inkathi izulu eliphezulu limbona la selithi hawu amabona bonane weGcucwa, wasethi uGcucwa ke phendula wasethi amabona bonane shaka ubona mina nje boze bakubone nawe aba, wathi iyabonana Gcucwa, wasethi yena amabona bonane ubona mina nje boze bakubone nawe abanamehlo, kuphendula uGcucwa ephendula ngobushinga ephendula ilembe. Kuthiwa emva kwalokho bamthatha bamqhana phansi, bamdlala zasededela umhlambo wenkomo eyibulala inyoka zamgandaya, waze waphelela lapho ke uGcucwa kade ezama ukuyolanda isikweletu ubelu khona lapha ya kwaDukuza. Bengoba babekade bakhe imkhonto eminingi, bebekade besenza kakhulu ke ngensimbi, bebaza insimbi abantu bakwaNzama. NoChamane uvela khona laphana kwaGcucu, uvela khona laphana kwaNzama, uChamane impela bona uchube, yibonke eziqhamuka khona. NoZama kusewunzama, bayatholakala ke bakhona futhi nabasogwini oluseningizimu neKwaZulu Natal lapha endaweni esibizwa kuthiwa namhlanje sePort Shepstone, izeke bengenabo ubukhosi lapho kodwa baningi futhi lapho onzama. Hayi ke asibambe lapho ke imvelaphi yethu namhlanje, lapho kade sithi nje jwathu ngabantu bakwaWosiyane, onzama, oGcucwa. Elami igama ngingumzukulwane kaMvula, ngingusithembiso kwaGwejobovu kwaShangase. Sithi kasiphinde sihlangane kuyona la imvelaphi.